Uthi sisandile umfana wangena. Okay, ingane yangena esikoleni register ingane, i-right ingane, ave ngiyitatazelela lengane, ave ngiyigijimela lengane ngoba phela ngifuna ukuthi ihambe yobuyisa i-report lapha kumalume wayo ukuthi kuhamba kanjani. And ke ukufonela kwami umalume wengane that day was not the last day ukukhuluma kwami naye ngim-update ukuthi hayi ingane ngiyitholile isikhala, ngoba that day befikile kwapha ukuthi ngithi hayi abahambe ngoba I still had to speak to other teachers and it was a busy day during i-registration kuqala unyaka vele, even though kwakugcwele kodwa mina ngase ngidecide ukuthi vele nginaso isinqumo eShod ukuthi ngiyifake le ngane, ngisho ngathiwa ngiyifake eklasini eligcwele kodwa kusala ngizoyifaka ngoba sengichama umalume wayo. Right? Uthi hayi umfana mekaphuma ehamba ngalolo langa ke nengane ngabalunguza, ngababona nje beyongena nje in a very beautiful car engingasayikhumbula ukuthi kwakumotoni kodwa nje it was just a smart car, one of these latest motors ezincanyanyana nje ezikhona. Bangena emotweni bahamba, engikukhumbulayo nje ukuthi iyayibomvu, ahamba umfana. The rest is history. Okusalayo mina nomfana nobhontshisi wami sasesikanje. In the next couple of months nje ingane ithola isikole, ubhontshisi umfana naye sesikanje asisahlukani, sesamathe nolimi. Uthi lo mfana lo akaqondakala ukuthi usebenza. Uma ngimbuza umfana usebenza phi, hayi ngiyatrader. But the way umfana aso clued up ngakhona ngezinto zokutrader, ngezinto zokuinvesta, ngezinto zama-shares, ayikho into angayazi. Mombuza nje i-economics uyayiqaqubula, and nami bephela njengoba ngiyi-SOD vele ngikumkhakha wa-commerce, into za-economics ngiyazi-understanda even though I don't do the practical parts of them. Mawukhuluma ngo-JSE, ukhuluma ngokutrader, ukhuluma ngoku-investa ngama-shares, nami ngiyazazi lezo zinto. And lezi zinto zokutrader ngihleze ngiyizwa amanye ama-colleagues wami ekhuluma ngazo ukuthi nabo bayatrader, but into engaze ngiyifake ekhanda because I've always thought ukuthi into yokutrader into yabantu ababhorekile because ayibenzeni nanemali and half the time bayadliwa. Well, we know the story ke oSandile Shares nobani, people scamming abantu in the name of trading. Asikho ke lapho. Kodwa okusalayo umfana unolwimi, uyalaleleka, uyayikhuluma into yakhe yoku-investor, uyayikhuluma into yakhe yokutrader nani. And njengoba sesijola nje nomfana, sijola to a point ukuthi into yethu, umjolo wethu awuhambi, uyashushuluza. Uyabona mengabe kuthiwa uyahamba, umjolo wethu ufana ne-Gautrain. Mengabe kuthiwe kora 2 woza uzongipick up esikoleni, nginemoto yami kodwa nje naye le moto yakhe ahamba ngayo, unokungilanda ngayo ngelinye ilanga, ngimtshela ukuthi hayi namhlanje ngizoyishiya imoto yami ungilanda esikoleni ngoba ngisuke ngizoyolala eflatini lamfana. Kodwa indawo umfana ahlala kuyona ayifani nalo wakhe. Uhlala in some flat edrobheni eSouth Beach, kodwa ke at the end of the day mina angizanga eflatini, ngize ekwitoto yomfana. Okay, so bajole up to a point whereby umfana aze agcine emconvince ukuthi uyayibona nje wena baby lento yokutrader inemali. Uyabona nje, if I go short, if I go long, I know, I just watch the markets, I just listen to the news, I listen. uZuma nje wabheda uthi ngaso isikhathi kwathaphethe uZuma, uthi uZuma nje wabheda walahla wathi siyazi ukuthi hayi ke imarket ezizobe zenza kanje kusho ukuthi we have to go long or we have to go short. Uthi hayi umfana ngiconvince kuze kufikelele to a point whereby umfana ke manje efuna ukutrader ke imali zami indirectly, akasho ukuthi utrader ngemali yami kodwa uconvince mina ukuthi ungifakela imali ukuze mina ngibe nemali, sipope sibe registered too, ngoba naye uyatrader and kuyamsebenzela. And singicacela into ukuthi umfana vele kahle akasebenzi, uphila ngayo yona lento yokutrader nani, ayibonakali ukuthi imsa kephi kodwa uyaphila yena ngendlela aphila ngayo. Uyalazi uthando bese lihlangene noqhutshwa obhontshisi, awuzibuza izinto eziningi, ubuvele nje intamo iyaphuka, iyagenqa nje one way, igenqa one way. Futhi ke ngiye ngikubongele mongazi uzithole kuleso simo ngoba abaningi besifazane bazithola even ngisho labantu besilisa bazithola bekuleso simo. Kuyenzeka nje empilweni uzithola uthanda umuntu to a point ukuthi uvuma yonke into ayishoyo, noma esekugebenga noma esekurobha ungaboni. Uthi umfana angigebenge sisizandile, angigebenge, ngiyabona ukuthi ngiyagebengeka kodwa kuyekeki nini umfana ufuna 50,000 and uthi mina yesisizandile angikaze ngixakeke empilweni ngoba uma wami nobaba babemi kahle. So uma ngiya nje vele elokhunjeni etertiary ngiyofunda, vele ngase ngifunda ngezimali zami. Owaye umetron in a particular hospital wathi makashona kwaphuma imali zakhe,
ubaba wathi akazi ukudla imali yomfazi wakhe, nomfazi azomthatha ngoba ubaba nje ukuthi umuntu olayo ey'ntweni owakwenza wa-clear ukuthi njengoba wena eshonile ngizoziqhubekela nempilo, mangithola i-2K, mangithola noma yini efuna ukucamela esifubeni sami ngizoyithatha. So imali kamawenu angiyifuni ngoba nami ngineyami. So ubaba wakhe uthi rethayile at that point, angazi ubaba wakhe wayeyini kodwa naye wayekade esebenza kahle, so edlela imali yakhe empesheni ephuma emsebenzini nemali ayezi-investile zoma-pension fund nto. So waye-right nasekhaya kubo ku-right. So nje uthi vele ngiyiloyo ngane ephuma ekhayeni eli-right engathi mangiqeda isikole imali yami kokweyami, so ngangikwazi ukusave, ngangikwazi uku-investa. Imoto yami was cash, I had my own house nayo engasekho kwi-bond at the time because i-bond yami ukuthi mina ngayikhokhela over 10 years ngayiqeda. Ngizibheke mina nje kuphela and ngina 38 ngiyinjalo, anginaye umntana uNkulunkulu akangibusisile nje kuba nabantwana. So yonke imali ithi mina angiyishare namuntu, akho umuntu ozemva wami, ngiyilast born ekhaya. Uthi qhubekeke le relationship ibe mnandi, le relationship iqale ngazi ukuthi nidalelene. Uyayazi ke nawe, angithi uyayazi life graduate ukuthi ivele iqale ngathi nidalelene. Uthi le relationship imnandi umfana nje uvela siqatha esikoleni ngelunch afike nje ngiphathele inandosi, asiqatha nje afike nje nepizza. Uyabona that kind of relationship yokuthi nje utotosekile. Uthi yena hayi cha, ukuthi bengimondla ngiyamondla nginja, cha angimondli direct, kodwa yena uyabafuna 50,000, uyabafuna and ubafuna kahle, uyazi ukuthi nginabo because angisho niyaxoxa mangabe nisanda kuhlangana ukuthi uphila kanjani. So izigebengu ziyashesha ukumbamba umuntu onemali and ziyamshesha futhi ukumbamba umuntu osebambeke osekanje netoto ubhontshisi netoto mase kanje, uyazi usungasena double up ngoba ukhethile utamateka kamnandi phelile nje ngawe. Athi siqhubeke nomfana sithandane, ngiyayikhipha le mali kuhambe kuze caca ukuthi hayibo lo mfana kahle akanalutho. Kuze kugcine ke manje mangabe ngiye eflatini lakhe ke manje mina kufanele ngifike ngithenga igrosa, ngifike nje ngiqhubeka no plastic baka Woolies. Bheka phela mina ngidla kamnandi nguthisha, mina angudla umbhedo, ngidla ka Woolies, ngidla ka Pick n Pay, ngidla izinto ezicacileyo, ama veg athengwe. Uyabona nje ngingene ey'ndaweni ey'cacile mangigrosa ukuthi ngifika ngiqiqingile, kwaze wafika at a point la ngithi khona ngicela ukunciphisa ukuya kwakho ngoba ngiyabona ukuthi njalo mina ngiyakwazi kufanele ngifike mangifuna ukupheka kufanele ngifike ngithenge yonke into engiyidingayo, even ngisho ispice ne-Knorrox ngoba akukho. Kwagcina kuvela into yokuthi ke manje akubo yena ohleze evakasha kwami, uthi nginekwami nje elihle eHillcrest ngi-right and nesikole esi-around khona lapho kumakhaya, angakusho ukuthi le ngakonyuswa ke mangabe esho-ke uthi umfana hayi afike ayithande impilo yase-Hillcrest. Umfana ugcine kukwakhe, uthi akazi ukuthi iflat walenze njani noma wangenisa omunye warentisa omunye, kodwa nje akwaziyo ukuthi kwaqale wafika ijazz, kwafika isivalo sefoni, kwafika i-remote ye-TV egugileyo kancane, uyabona kancane kwafika amateki ngelinye ilanga, kwafika ophaqa ngelinye ilanga. The next thing there was a side of the wardrobe eyayisegcwele impahla zomfana. Uthi uyazithanda kumntakwethu, ugqoka amani, ugqoka izinto nje ezibhadlileyo, uyambona ukuthi umuntu ozibhekile when it comes to into yokugqoka. Kodwa uma uzibuza ukuthi yonke le mali yokuthenga into ezi-expensive uyithathaphi, nami angazi futhi ngangingekho interested ekwazini ukuthi ugqoka kangaka nje ugqokiswa. Ngazitshela ukuthi kusho ukuthi ugqokiswa yiyona le mali yokutrader, unama-shares wakhe akhokhayo ngaphela. Lo muntu hleze ekhuluma ngo-JSE, lo muntu hleze ekhuluma ngama-shares. Hey, inkampani yokuthi iyawa ama-shares, they are getting cheaper, but if ingameja nenkampani yokuthi ama-shares azonyuka and it should be a good investment for people who are investing. Uthi uzazi zonke lezo zinto, umfana is very well clued up. Uthi okay fine, qhubeka i-relationship, kugcine kuhambe kucaca ukuthi hayi mina senginosana kahle I've got a big baby. Umfana manje uhlala la wami, ngiyamondla, ngithenga amagrosa. Uma ngiyothenga impahla zokugqoka nami sengiyambala kuma-underwears, and lalela, umfana uyazikhethela ukuthi ufuna ukuyogqoka, ukuyothengelwa ini ekephi, uyibiza ngegama, ayibize ngombala, ayibize injengoba injani into afuna ukuyigqoka. Uthi at that time akuzange kungikhanyele ukuthi kahle kusho ukuthi nalezi ezinye impahla zokugqoka ezamagama ebezithole ebantwini besifazane. Uthi hayi qhubeka i-relationship imnandi, uqhubeke manje. Unyaka olandelayo ke manje sengina 39 at that time, ngiplane a holiday away ke phela, ngizobo October ngizohamba
ngizolokhunja ngiplane i-vacation ngalo muntu wami, yimi engikhokhela everything ngoba phela umfana akanalutho kahle kahle. And nale mali azoke ezithatha kumina o-40,000 o-20,000 o-10K, mzukwane kwenzekile kwathiwa uyabuyisa yena. Ubuyisa ngokuthi angikhiphe nje siyodla out, mhlampe aspende 1,300 1,300 maybe, depending ukuthi sisuke sidle kephi ekubiza kangakanani, ngelinye ilanga siyospenda. That's it. Angikaze ngibone ama-returns abhadlile kahle kahle nje. Uthi siqhubeke isikhathi sihambe isikhathi, uthi excuse me, uthi ngathi uma ngiplana leyo vacation ukuthi siyahamba siya kephi, wabuye etatazela engisheshisa ethi nje angimzamele nje u-45K because khona nje la kufanele a-investe khona, she needs to go long on this ntontontoni because kwenzakaleni kephi, ubani olahlile ke. Uthi ngayikhipha leyo mali ngamnika umfana. Siyahamba njalo in the next 2 weeks siya kule holiday, and le holiday le masihamba mina ngithathe nje izinsuku ngoba vele sekusondela, ngithi vele it's October, it's my birthday, and soon siqala ama-exams ney'ngane zami. Mangibuya nje ngifuna ukubuya ngi-refreshed, ngifocus ey'nganeni zami, zibhala ama-exams ziphase, yeah, sibe mnandi sonke, sibe grand. Uthi umfana awuthathe lo 45K, akawazi ukuthi wawenzani, kodwa-ke walalela into ayishoyo ukuthi wayeyo-investa, fine. Uthi zisondele izinsuku zokuya kwi-holiday, uthi umfana uyambona umfana obhizi, uhleze ebhizi efonini kulamalanga, uhleze ebhizi efonini, uyabhala izinto, uyathini. Uthi ngelinye ilanga athi uma bebuya eholideyini une-surprise for yena. How? Ne-surprise na? Abe umuntu nje engazi ukuthi nje khona la kuhambe kahle khona kwi-trade, so une-surprise for sisters. Okay. Uthi i-surprise yomfana yafika after sesibuya kulelo holiday lelo. Umfana wangithengela ama-couch amasha engangingawacilanga, nga-appreciate-ke. It was not even my type of furniture. Kwakuphelele kanjalo-ke ama-couch lawa amasha, uthi uma umilandelela ethola i-price yakhona, ama-couch they were 35,000. Mind you, usanda kumnikeza 45,000 umfana, yena uzomthengela ama-couch ka-35,000. Okay, fine. Uthi mebebuya beqeda ukubuya kulelo holiday, waphinde wafuna enye imali futhi umfana, uqeda umthengela ama-couch waphinde wafuna enye imali futhi. Angazi-ke ukulandela lapho uthi wafuna malini, kodwa uthi sisizandile into eyalandela emva kwale mali yokugcina ayifuna lo mfana was like a movie in my life. Khumbula seku-1 year ngihlangane nomfana ngina-38 and I was turning 39, kusho ukuthi seku-1 year and a couple of months ngihlangene nomfana. Uthi hey, ngoba social media never lies. Uthi umfana there was a week after sibuya kuleya vacation la anyamalala khona almost iviki lonke ngingamazi ukuthi ukephi, ubhizi ngani, ngaphela ngithi umfana sekahlala la. Wow, umuntu engazi ukuthi ubebhizi ekhaya, kwathini kwenzakala in. Kanti umfana ubhizi uyalobola somewhere else. Ulobola umuntu owuma wengane. Kusho ukuthi all along umfana lokho efuna izimali, umfana u-investor ekuloboleni uma wengane. Uthi ya ngayithola le ndaba yaphopha up. Ngithi uFacebook usunomkhubo ukuthi abantu abayi-contact yakho baloke bephopha up ukuthi ba-request i-friendship. Uthi wathola kanjalo ukuthi hayibo, bekunomembeso nini owenzakalile. Lo membeso wathi mehlanganisa u1 no2 wenzeke around the same time la umfana anyamalala khona iviki lokho engamazi ukuthi ukephi, imane emfonela befonelana, umuntu awuhlanganisa impilo, ohlangana kwaphela umuntu ohlanganisayo angithi. Kanti lelo viki lo muntu ubhizi nezinto zakhe zomembeso. Kwembeso kwaqeda ngalolo viki, kusho ukuthi kwakuzoba nomembeso bese kuyalotsholwa ngalo lolo viki, and uthi wayilandelela lonto. Umfana yena akapost, kodwa abanye abantu abebe-attendile kule hayilokhunjana kule membeso wabo bayaposta, and uyabona ama scroll ubona abantu ku-Facebook uthi hayibo, ngisho ngathi izinto ziyafana, uzibani lo, kodwa lo muntu ami naye awumazi, nabantu ami nabo awubazi. And uthi umfana ever since mina ngathandana naye ngiyakwazi kubo, kodwa ekhaya kubo nje bengangithandisisi. I thought ukuthi it's one of those things ukuthi it's because ngimdala kunomfana, so bebona nje ugogo ozomoshela ingane yabo isikhathi ngoba phela remember ngithe umfana is 15 years younger than usisters. So uthi hayi ke sihambe isikhathi ke, uthi ke okukhulu ke manje kunako konke, angazi ukuthi wathola kanje, wafind out kanjani ukuthi
kuzoqedelwa yini makade ngithi mekuveliwe okokuqala kwavela kwakhishwa lezo zinkomo kwacelwa, and then okulandelayo angazi ukuthi yini okulandelayo, abantu sebeyayimixa lezi zinto mebezenza. Uthi khona okwakuzokwenziwa-ke okwakulandela lokho agcine ekutholile, ngoba phela angithi ne-sixth sense iyakutshela bowumuntu wesifazane nje, i-sixth sense is always kicks in, ngoba uthi ubuka ngisho ne-behavior yakhe la endlini, umfana asahlezi ekhathele, akatholakali ngezinye izikhathi uyanyamalala, and khumbula ukuthi umuntu lo avuka amshiye endlini the whole day, kanti ngesikhathi ehlele endlini the whole day ubhizi wenza izinto zakhe ngemali yakhe. Lo muntu unane-access kumakhadi wakhe, uyakwazi ukuthatha some of the cards ahamba ayoshopa. Uthi ngesinye isikhathi ngibone nje ukuthi hayibo bekuyoshopa ngekhadi lami 5,000 3,000, uthi kodwa ngingabi nandaba because ngiyamthanda nje, siyathandana nje na. Uthi ngayilandela indaba, ngawumshushisi ngilandela indaba, ngawu-detective ngilandela indaba, ngayi-find out ukuthi umfana emavini ambalwa ezayo uyokhipha yini lokho okulandelayo, izibizo, abeseqedela amalobolo, and ngalo lona lolo suku kuyokwenzeka umshado wesiZulu. Uthi wapequlula wathola ngisho i-invitation efuna ukuba shoke manje ukuthi ngempela yilo mfana wakhe, and uyawazi ama-invitation amanje ukuthi aseba ngisho nama-pictures wabantu abenza umcimbi. Uthi ngayithola i-invitation, uthi hey, ukubili engangikubila ngalolo langa, ngangibona ngisho izingane zami esikoleni ukuthi angikho right, ngibona ngisho ama-colleagues ukuthi angikho right, kodwa ngiyitshelile ukuthi yabona le kufanele ngiyithi chu njengonwabu, ngithi mangifika la ithi nami ngivele ngishintshe umbala ngifane nayo. Uthi ngayilandela kanjalo. Uthi a Friday kuzokwenzeka leyo nto, she took a day off, walandelela wonke ama-movements womfana, walandela ama-movements waze to a point la amlandela waze wafika kuboka ngoduso yakhe, kusho ukuthi babehambise inkomo eyayizohlatshwa the following day. Wafika kuboka ngoduso yakhe wabona ukuthi kula, and uthi makafika it's not even far from where they stay, Hillcrest nje, akukho kude from where they stay. Uthi wafika waseyajika wahamba waphindela emuva, athi hayi la ngiyabuya ngezikhathi ezithe. Uthi wahamba kwaphela-ke lesi siphithiphithi ukuthi kuhlatshwe iy'mbuzi, angisho ngolesihlanu nani sathi damu loso siphithiphithi, abanye bahambayo, kusho ukuthi kwasala umndeni. Uthi ngaleso sikhathi senginenamba yentombazane, sengiyayazi intombazane ukuthi ayisebenzi, all along lo mfana lokho athatha izimali wondla le ntombazane, badla imali yami, sengiyayazi nje impilo yentombazane yonke. I even know ukuthi bananengane encane ena-6 months at that time. Uthi ngaplana ngaqeda, uthi kuthema zithi 9-10 ngathi ya abantu abebezodla inyama yembuzi lehlatshwa Friday bahambile, manje kusela umndeni kuphela. Uthi ngadriver, uthi nje ngaqoka ngaqeda, ngathatha umbese ngawufaka phakathi kojazi, ngathatha ujazi lami ngazithi manqa, ngamuhle futhi ngahamba ngaqonda khona ngiyozenza umuntu ohambisa isipheko. Uthi ngahamba ngiphethe amabhodlela kagologo, ngiphethe ibhodlela ilokhunjana ikesi likabhiya, ngiphethe nama-drinks lawa amathulisa lawa ahamba nga-666, uthi ngiphethe naloko. Uthi ngafika-ke ngangqongqoza, ngangena, ngafika ngaxolisa ukufika late, ngafike ngazichaza as umngane kamfana. Uthi hayi nje nami ngithe angizovela, uzibani ungitshelile, unginikezile isimemo, kodwa-ke kusasa angeke ngibe khona, so ngithe into engcono ukuthi ngilethe lezi zinto, bengithi ngizinikeza yena, wathi ucela ukuthi ngizilethe mina ngoba yena ubhizi. Uthi hayi-ke bafike batatazele-ke la ekhaya, batatazele bamnika ama-drink. Uyazi mos makufika isivakashi phela kunalowo moya ohelezayo ukuthi kumnandi la ekhaya, kujatshule kuzokwenzeka into enhle. Uthi hayi batatazele bamnika ama-drink, bamnike uthi ahlale, ngibabukile ngizithulele ngibabukile. Uthi kuthe ekugcineni mese ngiqedile ukuphuza whatever kade bengithelele kona nabade bengiphakele kona, ngase ngicela ukuthi umakoti lo angiphelezele. Vele mangipaka ngizange ngingene ngaphakathi eyadini, ngapaka ngaphandle kwegate. Ngase ngiyalokhunja, ngase ngidilika nalezi zinto, ngadilika nakuyi-1, ngadilika nama-6 pack lawa, ngase ngicela ingane ukuthi ayiyongibambisa khona okunye okusele emotweni, so ngangipake ngaphandle kwegate. Uthi ngacela uzibani lo ukuthi angipheleze, angikhiphe. Vele obvious umuntu makafikile uyamkhipha ngithi. Uthi hayi
Lwacu umakoti wakhona aphakama amkhipha, Nkosi yami siyabonga, uzibanibani akaze angitsheleke nje ngawe, kwathini, uthi hhayi nami sengililalisile ulimi, angithi nami I learn from umastermind olalisa ulimi. Uthi sengililalise ulimi, sengiqokelela ney'tori akangixoxele zona, but la efunda khona nani, ngiyahlanganisa kwenzela ukuthi le ntombazane isibhilive istori sami. Uthi baphumele ngaphandle, bavula igeti baphume baye emotweni yakhe manje. Uthi uma befika emotweni yakhe, uthi nje ngamswinga kakanye, ngamuthi, ngambamba ngey'nwele, ngamuthi ngithi ushuqulile phela uzogana. Uthi ngamuthi nje ngeduku, ngamuthi ngci emotweni, yathi ya, nizoshada manje kumnandi benidla imali yami all along. Uthi angazi ukuthi umbese ngawukhipha nini ngoba iplani yami ukuphatha lo mbese kahle kahle ngangithi ngiyomsabisa, ngangithi nje ngifuna ukuthi nje ngimsabise to a point ukuthi avuke ngakusasa ethi uyawukhansela umcimbi or uthi uthethe ukuthi uyascream uyamemeza, ngavele ngamuthi ngci emqaleni. Uthi ngambamba umuntu ngobhongane, uthi amandla angakaya angiwazi ukuthi ngawathathaphi, but indlela engamkinya ngayo, ngamkinyela okokugcina. Yabona umuntu uma umgcina okugcina manje ngidinwa ukuthi uyamemeza, makamemeza kusebusuku emgwaqweni kuthulekile, ngaphakathi endlini ba-right, ba-aware ukuthi uphelezele mina, and manje uyangiphazamisa kanti mina bengifuna ukukhuluma kahle naye, ngimthreatenishe, ngisho whatever, ngikhiphe okungaphakathi kimi, ngimchazele ukuthi le ndoda le ingidlile mina kanjani. Ngangifuna ukukhuluma ukuthi sikhulume nje, like woman to woman, but uthi i-anger yami yala. Ubhontshisi wami wafuqa okokugcina ukuthi what a waste of energy, money and time investing in a relationship nomuntu obhizi othatha izimali zami ozifuqa omunye umuntu kanti ufuna ukugana omunye umuntu angishiye mina ngiyislima. Ubani obezoba inhlekisa? Uthi wathi uyascreama ngayithi ngci ngobhongwane. Uthi ngahlala ngathi uzowaphila. Uthi ngavele ngakhipha lo mbese ngimpresse ngele khunjani kwibhonethi yemoto ngimkinya umqala. Ngapha ngimphakamise ngimdonsele lo mbese lo, kathi waze waphinda wascreama, ngiyawufaka. Wathi ngiqaleni ukuthandana nosibanibani. Uthi uyambuza-ke manje imibuzo, kwathini, uthi uyambuza yonke imibuzo uyaphendula futhi. Uthi hey, when she realized ukuthi how much of a fool she has been, uthi angazi ukuthi ngawo umbese isandla sami saphakama nini ngimfaka umbese. Uthi futhi ngawufaka kanye ngawufaka right ku-left la enhlizweni. Uthi nje uthi ngawuzwa uthi push, ngathi awuzange udlule ngisho ethanjeni indlela owavele waya kalula ngayo. Uthi mina I didn't know ukuthi kanti ukugwaza umuntu kuyinto elula kanje, isikhumba somuntu sithambile. Uthi kwavele wathi nje push, uthi umbese wangena waphumela ngalo. Uthi ngabe ngambamba ngamxebula phezu kwebhonethi ngamlahlela phansi, ngadonsa ijezi ayigqokile, ngasula ibhonethi yami, ngangena emotweni ngahamba. Yaqala i-investigation. Ngafika endlini, ngathatha umbese wami ngawuklina, ngahamba ngayogciba somewhere, ngageza, ngangena engubeni ngazilalela. Inhliziyo yami isixolile ukuthi rubbish, ngimkwazile, there is not gonna be an event tomorrow. Mina uthi engqondweni yami ngimkwazile, kodwa I have no idea of the damage that I have caused. Kuthi intombazane kwabizwa i-ambulance eyafika after 2 hours, ayizange ifike esibhedlela, yaphelela khona lapha esibhedlela. Kwavula nje kuthiwa yini ubani degree, third degree murder case, because there is a murder with an intention. Lo muntu uplothile, wahamba ungaziwa kubo, wafika waqamba amanga, wazichaza ukuthi ubani wakabani, waconvince abantu ukuthi wena umuntu oze ngobuhle kanti uze ngesandla esimbi. Uthi the day kufika amaphoyisa esikoleni ezongilanda, there was 2-3 weeks after intombazane isifile, and ngathuka mina sengibona abantu sebeposta again ku Facebook ukuthi rest in peace Zibanibani, hawu intembi kangaka umuntu wagwaze ezoqedela amalobola the following day. Uthi yangithusa lento, kodwa manje ngangabi nokukholela ukuthi hayibo ufe ngempela. Mina ngamgwaza nje, kodwa I don't think ukuthi wafa. Mina ngamgwaza nje, ngamlahlela phansi, wayesaphila, wayesaphefumula. Uthi makufika amaphoyisa efika esikoleni, afika kwangazi ukuthi nje yiphupho. Athi nje Miss Sibanibani, ngathi yes that. Uthi ngangiseklasini, ngikhumbula kahle ngiseklasini nje, ngisasebhizi ney'ngane zami silungiselela ama-exams. I'm coaching them ukuthi exam how are they supposed to approach it. Uthi Sibanibani, you are under arrest for intontoni. Uthi amaphoyisa walindanga nokuthi ngize ngiyophuma ngomnyango, khona lapho phambi kwey'ngane ngase ngiboshiwe kanjalo. You've got a right intontoni ukuthatha ummeli kwathini.
kwaba ukuboshwa kwami kanjalo. Uthi angizange ngize nginikwe ngisho i-bail ngoba kwathiwa nje I'm danger. Uma ngabe nginikezwa i-bail kusho ukuthi nalo wesilisa usengcupheni ukuthi ngase ngimbulala. Angizange nginikwe i-bail and uthi indlela ekwenzeka ngakhona i-case yami nje yavele yathi 1 yathi 2 yangena yaphuma yangena yaphuma vele i-evidence yonke yayikhomba kumina because usisi I was the last person ukuphuma nosisi, even though bese ngahamba nawo ilokhu njana nama fingerprints and everything, kodwa waba obvious ukuthi mina engangimbulela ngoba vele I was the last person ukuphuma naye endlini. And then the next thing watholakala eseshonile ngoba kuthiwa abantu babele ukuthi hayi uzibani bani uyephi, uzibani bani uyephi. After an hour or 2 or 3 kwabantu baphuma, usefile uzibani bani useginqike lapha kodwa usaphefumule. Kwayima bemtholela usizo ke. So uthi ngicela ubatshele ukuthi limbula ingubo lingene. Njengamanje mina ngiboshelwe ubhontshisi. Should I have not used ubhontshisi ukucabanga, I would have saved myself from the situation. Ngikhuluma kunawe namhlanje ngina 54 years ngisejele. And I am serving i-sentence. Uthe i-sentence kabani? Let me check. Or uthi she was charged with udilika jail. She was charged with udilika jail and i-parole yakhe can only start 25 years from now. Njengoba manje she has only served 14 years kusho usalelo man another 6 years ukuthi aziphathe kahle before she can actually start thinking nje ngokuphuma. Uthi ngibuze ukuthi uphi umfana owangilidela ekutheni ngenze yonke lento. Uthi ngagcina just to catch a glimpse of him ecourt. Akaze eze ngisho nakanye kumina nje azoxolisa ukuthi zibani bani I led you into doing this, just to take responsibility nje kanye. Nami ngikhulume naye ngixolise ukuthi ngifuna ukuxolisa. Uthi akaze azikhathaze. Namhlanje ngisejele. Yes, ngiziphethe kahle ejele and ngiyaqhubeka ngifundisa lezi zingane zama juvenile, but it's not the same. And I know noma ngingaphumela ngaphandle out there ngiyayithola iparole. Impilo yami is already finished. Njoba ngina 54 already ngiyophuma nginangaki and esiphi isikole sokuqasha mina uhulumeni ngakangibheke ngisho ukungibheka ngoba sengine criminal case. Uthe ngenitshele ukuthi ziqaphelani izinto esingazenziswa ubhontshisi size sizithole sike enkingeni sike khulu ukuthi njengaye singazelele ngenxa nje kabhontshisi. Isifundo lesi to a lot of us ukuthi ake sizifundise ukwaqaphela ama red flags guys. Ewe uyamthanda umuntu ufuna ukumenzela into ofisa ukumenzela ngoba uya-afforda, kodwa at what price is it going to cost you? U-investigatile yini ukuthi lo umuntu lo obhizi sowehla wenyuwanga ohlangane naye nje estradini, how much do you know ngaye? Ake uzenze i-detective nje umuntu investigate before ubhontshisi ungene uthi shi ngoba yiwo lo sidukisayo. And nalabantu abayizigebengu abanamanga abatamatana kamnandi vele uhlanye uthi phithi nivele niconnect nje ubone kahle ukuthi yabona la sikanje sidalelwene yimi naye futhi nje avela benothanda kutotosa ngalendlela kanti isigebengu sokuqala sokugcina uthi nje asisizifundise ukuba ama private detective. If uyayi-afforda uyabona ukuthi ungenile shi, awuyiqashi private detective ikubhekele impilo yalomuntu osowuzitshela ukuthi osowuzishaya isifuba wena osozingomba isifuba ukuthi wami ulala la kanti ngale emakhoneni. Iphela kanjalo ke indaba kasisi. Hayi ngiye ngamfisela okuhle nje ngathi nje aqhubeke nokuziphatha kahle. Ahamba ama-sessions wakhe la hanjwa ama-therapist abese yazifunda futhi naye ukuthi azixolele. Ayikho into ebalulekile njengokuthi uzixolele wena empilweni ngoba abanye abantu today they are living a lie because bahluleka ukuzixolela ngezimo nezinto abazithola bengena kuzona ngendlela abangayiqondi ngesimo sempilo. Umuntu njalo useyophila ebheke emuva, impilo iyaphambili kodwa luphila ubheke emuva ukuthi mina nginje nginomlenze onensimbi nje namhlanje ingenxa yokuthi ngagibela imoto yangiginqa. Yebo wayigibela imoto yakuginqa kodwa ekugcineni kosuku imoto is a form of transport. Uyayidinga ukusuka point A uye point B point C. You still need to ride the car. So angeke uhlale ubalekela ukugibela imoto, uzohamba ngani, uzophushiswa nawe, uzohlala ndawonye, uzoma ndawonye.
So asifundeni ukuthi sizixolele sabantu besifazane nabantu besilisa abagilekile emjolweni, bese siyafunda futhi ukuthi siwabone ama-red flags singagcini ngokuwabona. Uma ubona ukuthi khona into esolisayo noma bowubona ukuthi ubhontshisi usuyakuhlula noma cha uyabona ngempela ukuthi itoto le sekuyiyo ekulawulayo ngalo sisi, awuzame ukuthola i-P.I, ikutholele ukuthi muntu muni lo engihlangane naye, ukuze ungazitholi usuthukuthela to a level ungasakwazi ukuzicontrola uze ungene enkingeni bese kumosheka eyakho impilo. Loya muntu yena asale eqhubeka ephila, ngoba ngikhuluma kunawe nje, ubhutiza loyo iyaqhubeka eyakhe impilo. Umbuka kanje ngey'gobhe engaphandle nengaphakathi ekhulukuthu. From me to you, love and peace. If you've got a story to share and you know it's going to make a difference in somebody else's life, please do DM us. Love and peace.